South Africa sanibingelela kuphi nokublani khona ngendawo nibingelela uthuleleni ke sivela kwinhlangano ithuleleni organization ngaphansi kwengosithi ke abantu bayagula singapha namhlanje eWaterloo kwathi ke is extension 5 la sobona khona udadewethu ke onenkinga yama fibroids sesihambile sibonga ke unokubekezela ngabathi ke unokubekezela zalo nompumelelo sesihambe sasakuthola Nkosi yami ngosizo ke lomphakathi wakhona la endaweni yaseWaterloo nabo ke abalandela kakhulu ke uthuleleni kanye nengosi lethi abantu bayagula ngoba bazwile ukuthi njengoba sihambe sithungatha nje lo muzi asiwubhekayo cha basebethi bacela ukulekelela ngempela basithungathisa sakwazi ukuthi uthole umuzi singapha ke nganza kwethu sizobona udadewethu ke isimo esingesihle ngempela ngesimo sama fibroids babhala ke nabangani bakhe nomakhelwane ngobuningi babo nje la bebhala uthuleleni ukuthi hayi bacela usizo baze basenda ke nezinto eziphuma ngaphansi awungathi kodwa shembe nani ukungisendela lokhu yabo kodwa ke ngiyazi mangabe usenkingeni ugcina usizo ugula ugcina desperate usenza noma ngabe yini mhlawumbe ukuze ukwazi ukuthola usizo sesihambe samkwazi ukuthi simthole udadewethu nganza kwethu ke sila esikhona ke ngokuthunywa kabakandelo enhle herbs ngokwamakhambi abo engithemba ngisho ukuthi hayibo kunesimo sikadadewethu la sekunesikhathi angithinta ose ngomsindo ukuthi libhano la sikhona phela i-airport la eduze sekunesikhathi ke abangithinta mhlawumbe last month yes around la ngomhla ka 20 lapha yabo but ngizobhesa busy ke salokho sibambeka ke but ke namhlanje ke bathe ke asize ke sizombona udadewethu ke nansi medication ke yama fibroids ke nokulungisa egazini lakhe ke eyisamba sika 5400 bayikhiphile nje ngomsa wakwathweleni ukuthi ngibaya donate asiphuthumele udadewethu kodwa ke angizogeqa amagula nkulunkulu yami nangu udadewethu sabona ma yebo njani ngiyaphila njani ngiyaphila usesibani igama ngusilindile ngwamabaso ngephi ma ngihlala la eWaterloo phase 5 yes yebo kwenze njani sisi awusichazele ngoba abangani bakho impela hayi bangixine ngalendlela la nginenkinga bhuti okay nginenkinga ngiqale ukugula ngo2024 mangiqala ukugula kushuthi bengiloko ngitshela ukuthi ngine discharge ngihambe ngiye eclinic befike eclinic bengijove benginike lawo maphilisi kuzophela mhlambe 2 days phinde kubuye futhi hayi yahamba lento yagcina ke manje isingikhipha ungcola ngaphansi okwakunephunga kwagcina lokungcola manje mangiya nasebhedlela nakhona bethi hayi anginaluthi infection nje mabe lokubethi infection inkinga sengagcina sengilokhu ke manje sengizwa ama pains ngaphansi ngizwa ama pains la isinyeni mangizwa ama pains ngilongiya ebhedlela naseclinic ngithenge nezimbiza zabantu bezulu abasizayo nazo zingangisizi hayi ngagcina ke kuthe this year maqala unyaka kwavele kwangiqinisa kakhulu lokugula lokhu ngaqhuma kakhulu igazi mangithi ngeclinic nakhona still abangisizi ngadecide ukuthi ngesibhedlela ngelinye ilanga ngangalala ngacela udadewethu uDuma siyaphilisana naye kakhulu umngani ngimthatha njengodadewethu because kubo nje siclose nakubo hayi ngimfonele ebusuku ngimtshela ukuthi ukugula kungiqinile because ngumuntu obehlala emqashweni nezingane ngaze ngagcina sengiphelelwa na umsebenzi umastende wangixosha ngenxa yakho lokugula ngase ngabekwa ubaba Mavuso ke la kule ndawo ke ngabeka umjondolo ngikwazi ukufihla ikhanda nabantwana hayi uDumana ke befike nobhuti wakhe bengithathe ngemoto bengise isibhedlela ngafike ngalala ke base bangenza iPap smear ngakusasa mabengenza iPap smear kwathiwa bengimele ngabe ngibuyele izolo mhla ka 1 July mabengenza leyo Pap smear ngihlale kungiqine lasimantu ukugula ngalendlela ukuthi ngilapha ngase ngibone ngathi ngiyashona ngoba ngopha ngalendlela ukuthi angiphima amahlule ngathi ibindi ngaphansi hayi kufika ubhuti wami azongilanda ongilamayo nezongilanda ubhuti wami angise kudokotela ngala eNewlands udokotela angibhalela incwadi ingirefere esibhedlela eKing Dinuzulu mangifika khona udokotela ngikhipha isicubu mengikhipha isicubu udokotela abese engisa elento le sihanje siyocheckwa kwathi izolo angibuye ke ngizolanda ama results ke ngoba bekumhla ka 30 June ngahamba ngawolanda ama results ekuyibona confirmile ukuthi ngine cancer
So manje ke base bathi ngine cancer ke base bathi ngisazolokhu ngithatha ikeni until ngize ngikhishwe isibeletho kodwa nakhona abathe kusazoba iprocess because ikeni zakhona ayithatha isikhathi futhi. Ukopha lokuqhubekile ukopha. Ngiyopha nje ngikhuluma nawe kuyimanje zonke insuku ngiyopha. Ngihlezi ngiphuma amahlwili. Yebo. Yebo. Livele nobani likathuleleni nkosiyami ukuthi asikuzamela usizo kanjani ubani nkosiyami loqhamuka nalokho. Kushuthi ngathini sinodadewethu uDumalo bengike ngasho sinokufollowisha izinto kuma socials uthuleleni vele kade nje samfollowisha khona le ndaba nje yalomfana owa trend wayenenkinga angisazi noma waseMaritzburg yini wayenenkinga yala ngaphansi. Untando wasenani. Untande wasenani. So saqala lapho kuba interested ukuthi silandele istory kaThuleleni until kan nami ngizoba nenkinga bese kuba khona omunye umngane wethi kuthiwa usiphelele wasuggesta kudadewethu ukuthi kufuneke sibhalele uThuleleni mhlawumbe angangisiza nakho ke sisibhala sonke ke nabangani ukuthi sicela usondele ngapha uzoba nosizo kulenkinga engibhekene nayo. Uzosungabatshela kabangani ukuthi sekulungile seniyikake yazi yakake. Ngibonge kubona kakhulu ngibonga kakhulu kudadewethu uDumani ubhuti uMpa ngibangithwalile kakhulu kulokugula ngangokuba mhlambe ngaba ngisekho emhlabeni labantwana ngisho ngangokuba ngeke ngahamba ngaye ekhaya bebekwazi ukusuka la ngisho ebusuku beshaya imoto bezongibheka bengithathe bengiphuthumise lapho bangiphuthumisa khona bengangibaleli ngeimali nani kepha bebona nesimo sami ngokuphilisana nabo ngiyabonga kakhulu. Yebo. No thina dadewethu njengoba nisho ukuthi niyalandela uThuleleni ngicabanga ukuthi nina ke mhlambe eningofakaza abaqandule ekhanda ukuthi uThuleleni akanalutho kuphela nje ehambela kanje ngosizo lakhe lokuhlupheka but ke abantu abavela kuthina abantu abanjengani becela usizo kuye kube nomusa kuNkulunkulu ayawubeke kubantu bakhe abavelayo ke bese beyakwazi ukuthi singakwazi ukusiza la namanje ke njengoba sila umusa kaThixo okwazi ukuthi ungenele kubakandalo enhle herbs. Yes ukuthi ke cha Thuleleni umuntu wakho lo vela uthi uyagula cha siyacela ukuthi nathi angena ngaphansi kwakho kuyile situation ukuthi sizokwazi ukuthi simlaphe ngamakhambi akandalo enhle herbs and beyond. La makhambi abathi asikulethele wona seswami awukhiphi ngisho isente. Ngiyabonga. Awukhiphi ngisho isente but ukube kuthiwa uyathenga u5400 lo yabo. Namanje nje ngithema sengibachaza sisemanje lapha senze ivideo wabona uDokotela ukuthi no lo umuntu okhuluma ngayo isimo sakhe igazi ngathi liyaphela emzimbeni kufuneka sifake ne blood purifier ba add more amaphilisi ngaphezulu labo because babona ukuthi igazi mase la amahluli isimo sokuthi igazi ngebe seliphuma kakhulu emzimbeni kuwena siswami yebo. Yebo ngiyabonga kakhulu kwandalo and beyond. Ngiyabonga kakhulu angazi ukuthi ngingathini ngoba mina ngazi bengayithatha phi leyo mali leyo njengoba ngiphila impilo enzima kanje ngingasebenzi nokusebenza. Yebo. Cha ase angiqaleke la dadewethu ke ngifuna nje ukuthi ngikufunde nanzi le engikhuluma ngayo ibhala ukuthini siswami Blood purifier plus. Yes. Ushuni ohlanza igazi. Bayi add nje njengoba ngichaza manje le ngithi yabo. Yebo. Nale futhi yini I-iron plus ushuni owenza igazi lijikeleze. Yebo. Amaphilisi akho la uma khona amanzi nje ngabe uyaqala manje sesiyaphuza because isifikile impilo kuwena. Lena awufundene lapho futhi la kubhala ukuthi emergency CPR plus ushuni wokuvuka sebedelile. Okay. Lokho kunye Endometriosis plus ushuni we-endometriosis. Okay. Ifuna ufundele wena amaphilisi akho lawa sisi. Yebo. Nakho futhi All diseases plus ushuni wezifo zonke. Okay. Mase kuba i-mineral plus ushuni oqeda ukukhathala ukwenza ube namandla. Okay. Nakho kunye Parasite eliminator plus ushuni oqeda izilwane eziphila ngokudla negazi emzimbeni womuntu. Okay. Last but not least kuyini lokhu ma Organic sanitary pads Gentle Care Naturally You ama pads lawa.
nakho ke bathe sikulethele lokhu ke organic dadewethu angithi yabo. Yebo. But ke ngizocela ukuthi imfoli dokotela manje ke ukhulume naye so lethe ezokwazi ukuthi akuchaze ukuthi uzophuza kanjani la. Yebo. Lamanzi waphethe mancane sisi. Awukho ujeke. Okay, ngicela kumfayela manje dokotela yabo. Ngizomfala kula speaker nje. Thulele. Dokotela, Siyaphila futhi. siyaphila sila eWaterloo. Sesifikile la kumuntu ogula Nkosi yami ngesimo sama-fibroids. Nangu nje sengithi ngicela ukukhuluma nodokotela azibongele bese dokotela emnikeza ke mhlawumbe ukuthi uphuza kanjani la. Nangu dokotela. Akayichaze lesimo sakhe sizwe ne. Yebo. Sawubona dokotela. Yebo kanjani? Siyaphila ngicela ukuqala. Siyaphila. Yebo ngisacela ukuqala ngokubonga dokotela ngiyabonga kakhulu. Ngiseleke kungabonga kuphela bese ungaphuza. Hayi ngizoyiphuza dokotela. Ungasukela ithulele nihlalelele bese ungaphuza. Funa ama results la siyabuya after 15 days. Yebo. Uzocheck ukuthi kuhamba kanjani ngithi uyayibona leyo. Yebo ngiyezwa. Okay ngani. Buza kanjani? Yebo ngisacela ukubuza ukuthi aphuzwa kanjani dokotela. Ngiyanike lawo maphilisi lawo ngoba i-detox aseyifakile. E-toilet uyaya ko? Yebo ngiyaya e-toilet. Oh uya kahle ngithi. Yebo. Yini nje yenzakala emzimbeni wakho uzobona ukuthi uyagula. Into eyenzakalayo kuba buhlungu umzimba wonke, amathambo wonke kube buhlungu iqolo nesinye kungavumi ngihambe. Yabo nje ukuhamba kwami mhlambe ubangela u2 minutes fune ngime ngiphumule nje kuba buhlungu namathambo yonke into nje emzimbeni wami ngasho njalo ibhlungu. Yebo into eziningi nje angisakwazi ukuzenza kahle. Yebo. Bese kuthi yena ke kukhona into okwenzakala nje obuthulele noyichaza ngendaba yegazi nani ngibona ukushiya lokho ukuthi kwenzakala liphuma makwenze njani makukuthi khona into enjalo. Yebo igazi nje dokotela ngingathini ngiphila ngakho ukubleeda every day ngiyableeda ngiphuma amahlwili mhla kuthiwa ngimhla ngithi kungconywana ngoba ngisuke ngibleeda normally otherwise ngisengibleed ngumuntu nje ohleze ephuma amahlwili. Bese kuthi eyibhedlela mhlambe ke noma bamaskena bakuthola nani bathi uphethwe yini mabesho. Izolo kade ngile banginikeza ama results bathi ngine cancer isibeletho. Oh okay. Yeah. Alright, kuleyo maphilisi wonke uzophuza 2222 noma 333 kodwa uzowaphuza ngokuthi uzolokho nje uthathe 3 ibhodleleni elilodwa ngithi uyabona. Yebo. Kodwa mawusezwa ukuthi asamaningi emzimbeni ulinde kancane noma awuphinde ufaka salile ngithi uyayibona leyo. Kumele uwaphuze kathathu. Inature ke le ukufana nomuntu ufana nokuthi uyadla nje ngithi uyayibona leyo nto leyo. Yebo. Ndeke makukuthi yena ke mawusuwaphuzile ke uzobusu 30 minutes uphuza ikota yeglass yamanzi. Hayi iglass eligcwele, hayi ikota full, ikota yeglass yamanzi. Kodwa mawuzwa ngathi ulunywa isisu ukhuphula iglass ngaleso sikhathi olunywa ngaso isisu bese uphinde uyehlisa futhi ngithi uyabona. Yebo. Yebo ngiyezwa dokotela. Ngiyezwakala kungalenzi iphutha kamanzi ayafuneka u30 minutes uphuza ikota yeglass yamanzi. Mawuzwa ngathi ulunywa isisu ukhuphule amanzi. Okwamanje sikakayifaki i-detox sokubona thina mase yabona sesibuya kwesibili. Othuleleni sebebuya kwesibili. Angithi azothi amaphilisi mayese esephela bese uyabathinta futhi othuleleni nako ke sengiphelele bese sazi ukuthi mhlambe njengoba uphelelwa nje usunjani uyayibona leyo nto le ukuchekwe lapha ngoba ngithi ukuthi bakuthola ne-cancer bese kuzophinde ke kushaya isikhathi sokuthi uyohlola i-cancer bese kuyalokhona angithi uyabona ubucheck ukuthi ihamba kanjani bathini manje njengoba uphuza imithi angithi uyabona. Yebo. Akunankinga khona okungezwanga kuko. No akukho engezwa ngakhona cause ngikuzwile ukuthi uthe kuwona wonke lamaphilisi uthe angithathe 222 noma 333. Ya kodwa ngathi ungaqala ngo333 ngisho uyayibona leyo. Lapho ufike njengoba cishe u7 uzofika uphuze 4.
bese ulinda noma uphinde uyongena komunye u3 angithi uyabona Yebo. bese mini futhi kanjalo uphika uzo4 bese uphinde ulinde noma ungene komunye u3 nasebusuku kanjalo angithi uyabo sifuna ukubona ukuthi makuphela lo 15 days uzophela unjani. That is why ngithi mina ngathi ungathatha 3 angithi uyayibona le nto leyo ebhodleleni elilodwa kodwa uphuze kwa4 udlulise uphuze kwa3 angithi uyayibona le kodwa ke into ongamele uyikhohle ile yamanzi nje waphuze kanjani. Uthe amanzi angiwophuza i-half a glass and then ikota njalo uthe angiphuza ikota yeglasi 30 minutes. Yebo. 30 minutes uphuza ikota mawuzwa ngathi ulunywa isisu ukhuphula iglasi aligcwele bese uphinde uyehla futhi. Okay. Bona ayikhale ke thuyeleni ngizwakala ngithi Kuyezwakala la. akukho singathi kusalile mayengaphuza wrong ngabe uyiphuzele yena wrong. Hayi utshale nale gcene utshale nje indalo igcwele igceke la ukudla. Lento ayidlayo nje ayitshalile uzobedla yona ephuza wona le. Yebo. Nazi ipinashi la kugcwele igceke. Nje uhamba niphethe isipinashi ke. Impela nje konke nophela kugcwele igceke la. Akukho kungekho. Yebo no. Siyathokoza plamba. Yebo Thanks. kakhulu. Dadewethu ilokho ke nje kukwena ufuna ukuyikhalisa manje noma usafuna kuthiwa sheshisa koze qhama umfazi wendiye belethe ingane. Hayi kubeka lokhu ngala kukwena ukuthi ke uqala kanjani sesiwami yabo. Impilo lesiyilethile nje bona dadewethu mina senginobufakazi ngokuthi izimo zokopha abantu besimame ama-fibroids ayalapheka yabo. Yikho nje ngathi ngizokwazi ukuthi ngiyimele mina ukuthi isimo sama-fibroids nje ngikwazi ukuthi ke ngibahambele kakhulu abantu besifazane laba abasibaphethe nokuthi at the same time sibe futhi senza ne-awareness ekuthenini abantu besilisa baqonde ukuthi ke khona isifo esikanje bangagcini bethuka abantu bakuthiwa hhayi akazali wenyumba kunje ngoba phela bese siyazi sikusho njalo ukuthi umuntu uma engayitholi ingane kanti singazi ukuthi kanti uyagula yabo. Sophuzile lokho. Yeah. Okay ufuna ke uwahlukaniseke yabo. Okay oza sisivula nje yabo. Ngabusapholisa amaseko akaphuze sashisa nempela amaseko ngoba impilo le kuyena yabo. Beka lapha silawa avulwe nje uzokwazi ukuthi akwazi ukuthi awahlukanise yabo. Kakhulukazi lizobuya igazi kuleka sesi lizobuya yabo. Hawu kusambe isithula ngawe. Moto jambuka ubengakanani thi ubengakanani ubukani kodwa mawumveze ubukani ubengakanani yabo uthi ubengakanani. Hawu uNkulunkulu wami madoda yabona manje usana where ayofika yabo. Yabo manje unalefika manje yabo. Okay Usaphuzeka sangaqhubeka. Hayi qhubeka ke vele nje ushaye one way angithi yabo uzohamba nje ngiphese yodwa konke sesiyabo. Yabo. Njengoba nje udokotela eshilo uthi uzokunika 15 days angithi yabo uhambe nawo thina sozwa ngawo. Njengoba sifile nesasakhombisa izwe sezwa ngawo uthi uphethwe yini noma sasibuya futhi sokwenza kanje utshela izwe wena ukuthi uzwana umehluko khona yabo. Baphinde ke basupply ngenye futhi medication abakandala ukuthi bazolinda wena siyozwa ngawo thina but nje sinobufakazi ukube singamakholwa nje ngabe nathi sesithi amakholwa masegxuma amakholwa uthi awumzwa ngaphakathi uJesu ngabe nathi senze njalo yabo. Azashaye nehlombe yabo. Uzophila sisi yabo. Uzophila sidinga impilo. Sidinga impilo nje impilo sidinga abafokena ngithi yabo. Yabo. Impilo nje nkosiyami yabo. Amanzi ke sisi abeseduze kwakho yabo.
Yebo. ngoba nje amaphilisi siwaphuzile nje vele azoqala egazini nayo moment nje ama-capsule eqhuma lapha engene egazini angithi yabo dingeka amanzi ngoba uma engekho amanzi azodla kuwena yabo Yebo. yabo Yebo. yebo indalo lesisi indalo le Yebo. yes yabo indalo nje akukho into mhlawumbe ipurify afaka ama-acid into abayifaka indalo le bagaya nje impande zezihlahla njengoba zinjalo bakwazi ukuthi-ke bakunikeze zona lokho kushoyo nje ukuthi nasi isipinashi ngabe bagaya isipinashi ngabe uphuza isipinashi na umdumbulo ngaba sulumi ngabe nje kuphela uyawukhonzuma eze-tablet yabo yonke lento oyibona la ekendalo enhle basebenza nje kanjalo dadewethu yabo Yebo. Ngiyezwa. no kulungile mina ngizibongele angazi-ke kweni lokuvala ma Ngiyabonga kakhulu kuThuleleni TV. Engathi ngaqhubeka nisize nabanye. Ngiyabonga kakhulu. no siyabonga Nkosi yami South Africa sibonge kanza kwethu-ke besizele nangudadewethu-ke sibonge noNkulunkulu nathi-ke siphile ukuthi sibekezele sibonge-ke nabasisizile kwamakhola nasi nesidudle nje sibanga umsindo manje esasingangaye nasi niyasibo yabona nje nasi yabo siyachetha manje basibanga umsindo lapha ngefoni siyasiphazamisa ibona-ke amakhola basendaweni lapho kuyibona basisizile ukuthi sikwazi ukuthola usizo ngoba hayi besiduka besikhamba laphaya phesheya futhi bengasutholi umuthi uNkulunkulu bengasutholi because uyabona la ukuthi akuzona lezi zakhiwe njengaleziyana azikho inamba la yabo if you can see la nje yabo uyabona ukuthi bagxumekile babekiwe for temporarily inamba zikho kodwa nebesihamba lapha einambeni but-ke uNkulunkulu umthandazo sami ukwazi ukuthi-ke aveze naba abahlobo bakho omakhane bakho kuhle ukuphilisana nabantu endaweni ngoba kube mhlawumbe umuntu owesayo ongangene kwetshela hayi uthi hayi asimazi lo muntu bakuphike yabo but bakwazi ukuthi basithathe baze bazosibeka la egcekeni ekhaya ungabonga nakubona ma Ngiyabonga kakhulu komakhelwane wami nobhuti wami nosisi bami. Ngibonge kakhulu nakuduma benompa. Bonke abangani bami abangisekayo ozandile bonke nje nolungi ngiyabonga kakhulu nibile nami kulokugula njengamanje usizo ngilithole through nina la ngikhona manje nje ngiyathemba ukuthi nethuleleni njengoba isihlangene nabakandalo Herbs ngizosizakala. Ngiyabonga kakhulu angathi uNkulunkulu anganisiza naseyifisweni zenu niphumelele nani nibasize nabanye. Siyabonga nami ngizibongele kunomfethu lapha ngisazi siyasibonga nomfeka yangisazi osiphena ku200 wathuleni ngeke ngidlule ufike wadlula ngemoto wabingelela wahamba uyojika wabuya wathi nje Thuleleni ngicela ukuthi nami ngiphose sivaneni ukwazi ukuthola amanzi endleleni uphuze ngiyabonga nje emphakathini wala eWaterloo ngiyazibongela dadewethu ngibonga nje uthando nisipha lona lapho sihlangana khona ngendawo mina-ke Mduduzo wamkhwanazi ngaphansi kwenhlangano iThuleleni abantu bayagula ngiyabonga nisala kahle emakhaya